Sanibona noy'ngane zakwethu, angibingelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili iy'mfezeko mide. Lami igama nguMfezeko Ntuthunga Khumalo Bathile sibona abagumede. Mbona mhlawumbe usemusha kuleli khasi uzophinde ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu beyimpumelelo umcimbi kababa uVTouch nala uLunda likazwelonke la kade khona handover lapha nama-renovation esikoleni eSangweni i-primary school. Kuzokhumbula ukuthi ke sakhuluma ngodaba olufana noluphambilini ukuthi ubaba unala usebenzisa imali yakhe engaphezulu ka-R1 million la kade khona-ke a-renovate isikole eSangweni i-primary school. Nakuthi ke okwavela ukuthi-ke lalucela uxhaso emnyangweni wezemfundo, kodwa-ke bangazange baluthole usizo-ke laphana. Bathinta-ke ubaba unala wasukumela phezulu udaba olufana nalo njengoba usibona ukuthi isikole sihle kanjani ngendlela emangalisayo. Kulo mcimbi laphana ubaba unala kade abophile isihlabani esifana noKhuzani Umthandeni kanjalo uSikhinkile bakade bekhona laphana kuzomphelezela handover-ke laphana ngokusemthethweni laphana-ke kubona abaphathi besikole. Amazwi afika wabhala ekhasini lokuxhumana kuFacebook ade zibongela khona kubantu nje ababe nesandla ukubela umcimbi ube yimpumelelo. Ubhala ukuthi-ke ekhaya sakhula sidlela esitsheni soda sidla ngezandla. Lokhu kwangifundisa ukuthi umuntu akaphile yedwa, umuntu ngabantu. Ngiyabonga-ke kumphakathi okholelayo konke engikwenza futhi bangithembile kakhulu. Ngizohlala-ke ngithembekile kubo bonke kuze kuhlale ezweni uma siphilisana nje kahle, sohlala sifiselana okuhle kodwa. Hawu inhlonipho esematimatolo nijabulele kuphela mlubhengu mfethu sibona imiphumela nokuphila kahle nabantu siza imphakathi wangakini. Team Amathole Funeral uThixo anibusise bafethu, ngiyaziqhenya ngani. Maxode team Sikhinkile siyabonga Mpungwa Sentencane uJomba Yanda Tanzi Mthandeni SK Khuzani Hlonti function with inhlonipho engipha yona njalo bangenzela umphakathi okuhle, kodwa ngiyathobeka kakhulu, ngiyabonga kakhulu size sase South Africa. Ngenza ukuthi ubhale kanjalo-ke ubaba uVTouch nala kade zibongela khona ubona abantu abatheke babe nesandla kubeni lo mcimbi ube yimpumelelo. Ngithe ngibona wey'ngane zakwethu ukuthi-ke nangathi sizwa indlamulenso for kaMpungose uKhuzani naye ikhiphe isamba sika-R25,000 namarandi life kuyanikela khona kusona lesi sikole. Ngaza kwethu engathi-ke laphana abanye abafowethu bayasho khona ukuthi ubuntu abande ebantwini-ke laphana-ke abantu abahle abaphili isikhathi eside. Ngane zakwethu kuqhubeke kusizakala imiphakathi, kuqhubeke lesizwe kuqhubeke kusizakala isizwe esihlwempu-ke laphana. Ngane zakwethu mhlawumbe kuthini okwakupha lolu daba lana comment section ke ngizoluthini lwakho uvo ngalolu daba. Ngilasponse manje kodwa ngiyethembisa uyabuya futhi nezidaba ezilandelakho kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi, ngithanda kho.